Masithini masukuthola ngo-2. Hey ntombi yami. Hey shisa ngempela. Ngesikhathi ucoaster cause sila sobathuma. Yabo kufanele keep bokufanya kontswebo. Une-fills aphela yakho. Ufake i-fills. Uyifakele nje. Ayikho ifilter nje. Khona. Hawu yebo. Kune-fills Swazi kakhulu. Ngiyazi. Angithi bami ngapha iPhone 13. Cha ungahleki. Sala nje nywe. Uthenywe. Awuthanda ukuthi angithi ngiye mase valo kungabusayenza into okufuna ukuyenza. Kodwa uthi angisinye. Someone we knows. Kodwa uthi angithi. Abangena manje abantu bakho ngale. Angibazi usibakhamsiphi. Ngiyadlala. Ngiyadlala. Bazokela sisabantu bakho. Bazokela Hlanga. Kodwa kuyasho ukuthi angijwayele ukuba live vele. Muhle kodwa chom. Ngempela? Yeah. Right. Indaba bongibiza ngochom ngoba nakusesi live ade ungibiza intombi yakho. Hayi nakho. Vele. Kade ngibiza ngentombi yakho khona manje. Wena. Senguchomi manje. Yes, icela ethi Ngoba use live. Samke, xomshali khona secela lapha. Ngiyacela. Phela, xomshali khona. So bekuthiwa kusasa. Sifunda la ekuthela nakusambona everyday esikoleni. Cut the part. As that time I once adored. It's not the Ngibona kuyangasithiwa. Siyaphila nosi. Forget about the part. Look at you, as spiritual as a flower, still a slippery strapping just a sprout. You know why we stand up in this tower? I'm getting up for me. That's right, to keep you safe and sound, yeah. Because you better some words in that bag. Hey, ngizolala phansi. Straight. Yeah, when I stand up now, guys, I'm not saying little one. Oh, okay, alright. Open and on. Yellow bee. Hey, let's arrange it. Yenze into abafana bakho bakhohlakele. Ungavele inhlonipho. Boleka blo. Yes, siyaperform sound. Imande fika amabhasi asinde uphumlile. Usho siyathi vele so ngebhasi lasetown. Mabhasi takista. Angibolekisa izuranghambe. Ngiyadla uTomathini. Ngithi mina shalo ngicule lami lakusasa. Hayi, nami ngiqinisekele sisi. Ngibe muhle. Oh, hello Mangwenya unjani? Asho ufuna ngiculela ngizomculela. Bacela baculele, washo baculele. Awasho. Hayi, awuzuculela. Pho mina indaba ngangicoma ngathemba ukuthi ngikundile. Umuhle nje nawuhlezi umuhle. Hey, awushongo leyo nto wena. Naku pom pom. Nayindonjo. Guys, ngiyacela nje wasihlangene sibo-3. Ngiyazi ayikho into ezoqhubeka ngoba sibo-3. Ngicela guys sibe serious. Umuntu nomuntu neroom lakhe nemnyezi kwakhe. Ngoba siyahlala kanje azungibizile zayifuthi lutho. Eyosi Vuliwe. Azamshoyenza khona. mina so requeste ngo-30 rand yonke ngisonga ngiza la. Kodwa ngiyasizwa Asambe emuva. Akukho nomsindo nje uzofila comfortable. Angikubuza nami. Basisoma amabhasi, amabhasi amasasina. Oh, ngengisa request. Ngiyangisiza guys. Asambe. Ayingene kufanele ngibuye futhi. Ayingene. Mina ngimoto ngo-11. Okay. Kholela naye. Ngizobe ngisizile guys. Anguli nyanya. Eish, yashona para. Yedla, uphuma phuze kula nje. Ngisuka endlini ngasuka. Ngingasuka. Hayi, asasiphelele sakulethu sokaphi. Ngisuka endlini. Kwabuhlungu lapho pho. Hawu kubuhlungu kuthi njalo nje kumvuki. Bengithi ngizomnika Gebengisi. Awube muhle. Oh, ngiyajisiza.
Ningathi slima. Mase ngidecide umthetho wami. Ngomsili. Mase ngithi ngiyadecide ukuthi ngiyababa ngidane ngibabe straight away. Kungekani kuyibona ngakho amavideo la Vele nje ngiyise. abantu abahlekisayo. Kungekani le qhamuka umawaye meet at. Nami ngiyakuthanda. Nami ngiyakuthanda. I don't know. Guys, get disconnect. Awuma ngoba ngiphethe ne charge. Awungcono ona mina nginawo. Ngiyakuthanda namuhla. Yebo uma le performance le nami ngiyocula ama-3 onenkinga kangifonele. Mina ngilaze lesifo. Manani ngicela nje ngazi ukuthi ife yini lento le. Kumele benze sorry lezi. Hayi wena. Hayi cishe ukuthi bangishayela ke. Manje phela. Okay. Khuluma ungafaka. Angithi thina bekufanele sizoperforma namhlanje. Sizawuzi performance namhlanje. Safike zosuku lapha zo rehearse. Iculo sesiyalazi. Kwakufanele lo bhuti lo fanele rehearse afike ngesabatha ezosirehezisa. Wathi uphethwe umkhuhlane. Sekuyaba nento perform namhlanje naye sebona ilisting ngo4 usatshela ukuthi ngo11 usatshela ukuthi asofika ukureheza ngo1 how mase senza amaplans ufanele senze njani njengoba ngingeno kufanele ngiyawuluka uthembela ugift usli Asambele. kufanele ngenze njani ngiyeke ukuluka ngoba Usikhule phambi kanje ngiboniwe voice too. usli Basuka siyafana mesisenda khona ihlahla kanani. how first Asambele. ngikhonisha uyophoma ngibona ugqoka black Bangiyosiza studio nge-tree. Kuthiwa nami bangifakele imali lapho ngibhibeni ngisho ngithi ejoba ngijoyina kahle. ubupimpe ubaba pimpe Qina u3 ubeyifuza uqina ngoba nami ngikunikile nawe ngikunikile studio sawuculayo. Sasizomine. Kuthiwa wanqaba sisikuziko. uslindo lapho wanqaba ungishitshela iculo ngimtshela ngithi iculo liyangihlulile lingezukucula ngeke ngicule mebe buza ukuthi ngizothi ngacela angisabi Uzofaka liphi ngizobe ngaqala ucula amaculo u3 mina ngawucula amaculo u3 Cha uzofaka liphi esikhundleni salelo. ngizofaka alikho engizolifaka ngizolikhipha Hayibo, nagoke phela. Hayibo, uthi uzolikhipha ngafake lutho. Ulozola ngiyazi nawe nginawo ukuthi hola zola uthi kuthiwa no gift la ugift uzoshaya 2 ngoba phela ubegabe ngalelo bese ekhishini uzocula sibaningi Guys, kunzima. Bye bye. mina nje ngizobeka ngiyahamba ngiyohamba la Izo disconnecta nje. imini phara ngoba ngena iPhone Kunje la siyohamba khona. awasambeni ngeke kwenzeke lutho guys nisabani asamsicela mase Ukade ubanga kimi emfaneni awuse phansi. ayifusekwe nowakangibona ngefanele Kade ubanga. kwenzeke lutho asambeni Kahle nje. Hawu, bazobamba wena manje amaphara. Wena. Hayi kahle wena. Hawu. Hawu, wathi ngiphuze nami. Hambe. suyodlula itolongo ngiyofika kudala la siyakhona hawu indlela Thembeka sithatha isitsheni khathi sama usibona? Mina Senkengeni. Ay guys, mina senjeni. wena wasamangaka Ayibo, ngaziwani kahle kahle. mina ngithi kwawona la